Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sibingelela ingceku nezingcekukazi amadodana ombuso wezulu namadodakazi. Sekuyisona ke leso sikhathi futhi uNkulunkulu usasinikele ithuba lokuthi siqwashisane. Sizwe izwi lakhe thina sonke siphila emhlabeni. Ukuthi izwi likaNkulunkulu lithini ngokwembhalo. Ngizothi sheshisa njengamanje uthathe iBhayibheli lakho ulithathe la ulibeke khona. Sizovula ngomkhuleko sithi Baba egameni lika Jesu Kristu. Siyalibonga Baba. Ubuhle bakho nobukhosi bakho nokuthembeka kwakho. Ukuthi wena uNkulunkulu osithandile kulesikhathi samanje. Sikunika udumo. Sithi intando yakho mayenziwe Baba emhlabeni sisemhlabeni njengasezulwini. Ukuthi ngeimpilo zethu sikunika udumo. Uthinte nezinhliziyo zethu, uvule nezingqondo zethu. Ukuthi izwi lakho Baba masilizwa lingasicasuli kodwa likwazi ukungena lithola indawo. Ungasiniki ukuthula Nkosi uJesu sibe nemibuzo eminingi esiyibuza yona ukuthi lokho esikwenzayo thina ikona yini lokho okufunayo elisho izwi lakho ukuthi fanele siphile ngalendlela. Singenzi ngokuthanda kwenyama yethu. Kodwa sikucinge usanokutholakala. Nkosi thatha ukuthula enhlizweni zethu, thatha ukuthula empilweni zethu. Sikufune size sikufumane. Kuze sibe ngamadodana namadodakazi. Siphenduke kulobu mnyama esidonguza kubona. Siphenduke sibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu, wena oyinkosi nomsindisi. Baba vumela inhliziyo zethu zikwazi ukuthethelela nalabo Baba esibacasukele inhliziyo zethu zibanjiwe amandla obumnyama. Sithi ngegama lika Jesu Kristu, Nkosi sikhulule kulobo bumnyama esidonguza kubona. Ngamandla akho Nkosi uJesu, ngoba wena usifela umsebenzi wakho uphelelisile esiphambanweni. Konke usukwenzile. Sisondezeke Baba emanzini thina esikomeleyo, siphuze. Wena ungukhanya ebumnyameni. Lapho kumnyama khona wena ibo ukukhanya empilweni zethu. Siyibone inkazimulo yakho, inkazimulo yedwa oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Egameni lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi, sikunika udumo manje kuze kube phakade. Amen. Bazalwane, thatha iBhayibheli lakho mzalwane, thatha iBhayibheli lakho nawe ofuna ukubona ukuthi lokho ngempela lokho okukhulunywayo la kuyikona yini lokho uNkulunkulu okufunayo. Ngoba baningi abantu abangasafuni ngisho ukuya emasontweni ngoba bayitshela ukuthi kungemali. Cha, akudingekwa mali yakho, ngeke sikucele nokuthi ulingele, asidingi mali yakho. Sifuna ukuthi ulalele ngoba uNkulunkulu ufuna ulalele ukuthi uthini kuwena. Angihambi ngedwa ke njengamanje ngihamba nomfowethu uZondi. Ngizothi nondaba ngiyambonga uNkulunkulu ngawe ngaso sonke isikhathi. Ngoba uNkulunkulu akakusondezanga kumina, akakulethanga la eKapa. Ngaba sihambi ndawonye, ngaba sazani. Ngakho ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi akwenza ukuthi ulalele. Over to you Baba. Sanibingelela bazalwane ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ngamandla akhe, umnini mandla onke. Nami ngiyambonga ubhuti Bright enkosini. Amen. Ngamandla ayo nezibonakaliso zayo ukuthi agcine esintroduceile ukuthi sazane. Ngoba ukuba akukho ngenxa yakhe nenhloso yakhe nentando yakhe ngaba sazana. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe anawo kukho konke esikwenzayo nesikubukayo. Thina sibiziwe ukuthi sizoniqwashisa. Asibizwanga ukuthi sizonikhuthuza. Uma ukuthi wena ufuna ukukholwa ngempela uzosilandela thina. Uthathe iBhayibheli njengoba esho uBright, uliqhale ezisifunda ngoba yonke into esikhulumayo iphansi embhalweni, asikhulumi ukuhlakanipha kwethu. Yebo Nkosi uJesu.
So thina siholwa umoya engcwele kukho konke esikwenzayo nesikhulumayo. Amen. Uma kuwukuthi wena usaphila ngokuthi wena into oyicabangayo kakhulu inkinga zakho, intombi yakho, ukugula kwakho, kodwa uthi uyakholwa noma ucabanga ngokuhlupheka kwakho nomsebenzi wakho, une stress, kusho ukuthi ukukholwa awukakubi nakho. Amen. Ngoba yini? uNkulunkulu wethu uthi ulethe ukuthula uJesu Kristu. Amen. Njengoba elethe ukuthula, okusho ukuthi uma sowazi ukuthi ukuphi ukuthula kulethayo empilweni zethu nala emhlabeni, zonke lezi zinto lezi oxakeke ngazo ngeke zize zikukhathaze ngoba uJesu Kristu uhamba phambili, wazi konke. Ingakho esithatha umthwalo wakho nejoka lakho ulibeke phambi kwenyawo zakhe, uthatha isiphambano umlandele. Amen. Noma athi thatha ijoka lakhe ngoba lilula, Amen. uthwale lona. Olilona elikutshelayo ukuthi ungakhathazeki ngokuthi uzodlani, uzogqokani, uzophuzani, ngokuba yena ufuna wena qali ufune umbuso wezulu, bese kuthi konke okunye kuyonazezelwa ngenxa yokuthi yena uthembekile kukho konke akushoyo. Thina sithula ubufakazi ngoJesu Kristu, hayi ngemali, but ngokuthembeka kwakhe kuzona zonke izinto azikhulumile ngomlomo wakhe. Yebo Nkosi. Ezifezekayo ezimpilweni zabantu abaningi abakholwa ngokweqiniso. Amen. Siyambonga uJesu Kristu, uNkulunkulu ongenamphelekezeli, nongena mhlangabezi, nongena mbonisi, ozenzele konke ngamandla akhe nangobuhlakani bakhe kuze kufike kulesikhathi nesikhathi esizayo. Sibonga abaprofeti bakhe bonke abathuma ukuze bazosiqwashisa, basindise, basazise indlela, baphathiswe nemibhalo ekwakuyiyona eyayisibikela ukuthi uyeza owangempela. Amen. Sibonge abapostoli abakwazi ukuthi babe ufakazi bakhe lo wangempela, ababa ufakazi bangempela, abamphatha, bahamba naye, bafunda kuyena, ba ufakazi ngesikhathi esefa, evuka, bambone sebuye ekufeni, nabo bonke ababekhona kuyibona abasinika lobufakazi, njengoba kukhona iNew Testament, njengoba kukhona neOld Testament ngenxa yabaprofeti, nayo futhi iNew Testament ikhona ngenxa yabo abapostoli nomprofeti uJohane, njengoba anikwa isiprofeto sencwadi yezambulo. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ngamandla akhe nangakho konke asithembisile kona ukuthi siyokwamukela uma sikholwa kuye. Amen. Sifuna ukukuvezela ngencwadi kaJohane isahluko 14, soqala kwevesi lokuqala. Sifuna nje ukuhlola imibhalo nawe, sikuvule ukuqonda khona uzobona izinto ezikhona eBhayibhelini okumele uzazi ngoKristu, ukuze uzofuna ukufunda futhi kakhulu khona uzoba nokuqonda, ngoba sithi siyashumayela futhi siyafundisa. Ukufundisa kwethu kuwukuthi sivule ukuqonda kwakho, ukuze wena uzokholwa ngokweqiniso, ungeze uhlabeka uma sishumayela, kodwa uzoqonda wazi ukuthi umoya engcwele ukuwena unawe uma wena ufuna uvula inhliziyo yakho nokuqonda. Ngoba ithi incwadi ke, ngqongqotha, funa, cela. Amen. Amen. Izona zinto ekumele uzenze lezo. Uma ungqongqotha ukuthi kuvuleke inhliziyo yakho, uNkulunkulu avule ukuqonda kwakho. Amen. Uma ucela noma ufuna, ufunele ukuthi uthole khona nawe uzophuza kulomthombo ongashi wokuphila kwangonaphakade. Yebo Nkosi. Yes sir. Sheshisa ke uthatha iBhayibheli lakho ngisasho namanje. Amen. Thatha iBhayibheli lakho uvule sihambe sonke ndawonye. Incwadi ngokukaJohane isahluko se-14, 14. Soqala kwivesi lokuqala. Yes sir. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Kholwani ngoNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Inhliziyo zethu uthi uJesu Kristu mazingakhathazeki. Hallelujah. Okusho ukuthi ufuna sinakuthula empilweni zethu, sinokukholwa. Ingakho esinika umyalelo ukuthi ke singakhathazeki. Amen.
inhliziyo zethu mazingakhathazeki. Abantu bayayisho lento le bayisho sakudlala benganako ukuqonda. Nabafundisi bengaqondi ukuthi basho uthini, bengakwazi ukuhlaziya imibhalo. Uma uJesu Kristu ethi ke inhliziyo zenu mazingakhathazeki, kholwani kuNkulunkulu, njengoba nikholwa kumina. Okusho ukuthi ke ukuze wena uthole ukuthula empilweni yakho, kufanele ukholwe uNkulunkulu. uNkulunkulu umkholwa ngayo yonke inhliziyo yakho. Yes, Lord. Awumkholwa ngoba naku kuukuthi khona okufunayo okuphathekayo. Yes, Lord. Kodwa uNkulunkulu into esifuna kakhulu uNkulunkulu ubulungiswa bakhe nokuhlakani kukaNkulunkulu. Amen. Awugijime lapha incwadi ya John chapter 14 verse 27. Amen. Isahluko 27. Incwadi ngokuka John. Isahluko seshumi nane. Verse amashumi amabili nesikhombisa. Verse 27. Ukuthula ngikushiya kinina. Ukuthula ukushiya kinina. Hallelujah. Ukuthula kwami nginipha khona. Ukuthula kwakhe nginipha khona. uJesu Kristu uthi angizelanga uzokwahlulela izwe. Amen. Kodwa izwi Amen. engiliphimiselayo Hallelujah. ilona eliyakwahlulela. Yebo Nkosi. Njengoba namanje enika umyalelo wokuthi ke Amen. inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Amen. Kholwani kuNkulunkulu. Yes, Lord. Njengoba nikholwa kimi. Yes, Lord. Mesithini lapha 27. Ukuthula ngikushiya kinina. Ngalokho nje esho lokho kodwa Amen. ukunika ukuthula, yabona ukuthula. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Uyakupha ukuthi nansi into ekumele uyenze. Amen. Nginishiya nokuthula. Amen. Ulethe ukuthula uzokushiya nakho ukuthula. Yebo Nkosi. Do you understand? Amen. Ukuthula kwami nginipha khona. Uyasipha Yebo Nkosi. isiphiwo sokuthula engakoqedi. Amen. Uhambe ufunda futhi chapter 16 verse 22 to verse 24. Ngiyakucela kuBaba. Chapter 16. Chapter 16. Amen. Verse 24. Verse 24. Hallelujah. Incwadi ngokuka John isahluko 16. Sifuna ukumprovela ukuthi uJesu Kristu into ayilethile emhlabeni ulethe ukuthula. Hallelujah. Ingakho sishumela ngokuthi yeka ukuzonda. Amen. Abantu. Amen. Ngoba ulethe ukuthula. Yeka ukuzikhathaza ngezinto ongekukwazi ukuzisolva. Ngoba uJesu Kristu ukulethele ukuthula. Kuphela mfune ngokuqonda ukuze wena uzokwazi ukuthula akulethile. Futhi akekho umuntu ongathi uyakholwa kodwa ehlula ukwenza izinto ezibhalwe phansi. Yabona into yokuqala ekufundisa ukukhombisa ukuthi unomoya engcwele. Yonke into ebhalwe phansi. Amen. Amen. Uyayamukela, uyayenza. Yes, Lord. Yezwa lonto le? Yes, Lord. Ngoba yini wena usuzinikele ekukholweni. Ukuzinikela ekukholweni ukwamukela yonke into esho uJesu Kristu. Yebo Nkosi. Uyenze ukuze kubonakale ukukholwa kwakho. Kodwa uma wena usaphikisana nezinye izinto ezibhalwe phansi, ukukholwa kwakho akuphelele. Amen. Uthini uJesu Kristu? Kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwamkeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. Angithi ngithe mina ithe incwadi. Amen. Ngqongqotha. Amen. Uthi manje uJesu Kristu kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwamkeliswa ukuba intokozo yenu igcwale. Ngeke uvenulale uthi uyavuka sonesiphiwo sikamoya engcwele. Hallelujah. Amen. Uma uza kuKristu uyazithoba. Yes, Lord. Ngoba uyaqonda ukuthi wena udingile, ufuna ukuthula. Amen. Izikweletu ngeke uzikhokhe. Amen. Ungazange Amen. usebenze. Amen. Isono sakho ukuze sisulwe Amen. fanele uzehlise. Yes, Lord.
ukuze wena uxolelwe. Uma sowuxolelwe usuthola ukuthula. Amen. Ngoba yini ke usuvumile ukuthi uyisoni. Amen. UJesu Kristu ke celani Amen. egameni lami Amen. niza kuphiwa. Amen. Into ekumele siyenze ukuzithoba Amen. size kuKristu, hayi ukuzofuna imali, hayi ukuzofuna izibusiso, ukuzofuna ukuthethelelwa sithole ukuthula. Yes, Lord. Ngoba uthi ke hambe kwincwadi ka Matthew chapter 7 verse 13 before ubuyele ngapha kwincwadi kaJohn. Incwadi ka Matthew chapter 7 verse 13. Amen. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 7 verse 13. Yes sir. Ngenani ngesango elincane, Ngenani ngesango elincane. fanele singene ngesango elincane ngoba lesango elikhulu liya kuphi? Ekubhujisweni angithi. Ngokuba isango libanzi Ngesango- nendlela inkulu eyisa ekubhujisweni. Awuhlehle kancane ngifuna lapha ku verse 7. Haleluya. Celani khona niza kuphiwa. Celani, Khona niza kuphiwa. uyacela Amen. khona uza kuphiwa. Amen. uJesu Kristu into ayilethile isiphiwo sika moya oyingcwele, Yes, Lord. isiphiwo sokuthula nokuthandana. Amen. Uma ungaceli lezinto uJesu Kristu Yes, Lord. ngeke uze ube nako ukuthula, ngeke uze ube nako ukuqonda. Amen. Uthi uJesu Kristu ngqongqotha uyakuvulelwa. Yes, Lord. Wena ungqongqothela ukuthi ufuna imali, ufuna izibusiso, kodwa izibusiso zonke zikuKristu Amen. ezika moya ongcwele, umoya wokuthula, Amen. umoya wobuhlakani, umoya wokuqonda, Amen. umoya wokuthobeka. Do you understand? Amen. Ongiphe. Hallelujah. Kepha isango lincane nendlela iyingcosana eyisa ekuphileni. Indlela yokusindiswa, Amen. buyele ngale John. Okay. Indlela yokusindiswa incane and ifuna abantu abafuna insindiso. Ayifuni abantu sebeyitshela ukuthi vele basindisiwe, Amen. kodwa bengahambi ngendlela encane. Amen. Ngoba lokho kufana nokuthi wena uself righteous noma wena ngokwakho ulungile emehlweni akho kuphela, kodwa ngokwembhalo uyaphikisana nento ebhalwe phansi. Ngoba baningi abathi bayakholwa kuphela emehlweni abo, kodwa ngokwembhalo bayaphikisana nokukholwa kaNkulunkulu, ngoba uJesu Kristu uthi ulethe ukuthula. Yebo Nkosi. Do you understand? Yebo Nkosi. Wena kodwa ukuthula awunakho Amen. ngenxa yokuthi ufuna izinto eziphathekayo, Amen. awufuni ukuthembela kuKristu. Uthi uKristu kuNicodemus, umoya asiwazi uqhamuka ngalaphi, Yes, Lord. asiwazi uya ngalaphi. Yes, Lord. Kanjalo ke nabakholwa kuKristu, nabakholwa kumoya ingcwele baphila ngokukholwa kumoya, belandela izinto zikamoya, abakholelwa kumuntu. Ngoba umuntu, ithi incwadi, uqala kusiwe ithemba lakhe elukumuntu. Amen. Ithi incwadi, thembela kuNkulunkulu ngengqondo yakho nangenhliziyo yakho, Yes, Lord. uyokwenza indlela zakho zibe ukuqonda, ngoba ithemba lakho alikho kumuntu. Amen. Do you understand? Ongiphe lapho verse 2. Ekhaya Ekhaya likaBaba, kukhona izindlu eziningi. ekhaya ezulwini, lapho uJesu Kristu ephuma khona, ngoba useyalazi ikhaya. Ingakho ethi ekhaya likaBaba Kukhona izindlu eziningi. ubengeke aze asho kanje uKristu ekhuluma nje ukwazi kwakhe.
ubonisiwe izinto zikamoya, umoya ohleli kuyena, umoya oyingcwele, okuyibona umoya omsebenzisayo ukuze akwazi ukuthi asambulele lokho akushoyo. Awuhambe kwincwadi kaMathewu chapter 25. Incwadi kaMathewu chapter 25 verse 34. Ikhaya ezulwini. Hallelujah. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 25. Yes sir. Verse 34. Yes sir. Khona inkosi iza kuthi kwabangakwesokunene sayo. Kuyothi laba abahamba ngendlela elungile. Amen. Inkosi iyakuthini kubona? Zanini nina enibusisiwe ngubaba. Uma uzazi ukuthi wena ugcina yonke imiyalelo uKristu asinike yona ukuthi siyigcine. Amen. Yilowo ozobanga kwesokunene. Amen. Kwesenkosi. Amen. Le inkosi yakuthini kubona? Zanini nina enibusisiwe ngubaba. Nidle ifa lombuso enilungiselweyo. Utheni ngale ikhaya kaBaba Linezindlu eziningi. wathi ke ngapha manje Wozanini. Hallelujah. hallelujah, glory to God. Yabona Zanini sifundisa mina. ubambe Hallelujah. kancane. Sifuna ukuthi ube neBhayibheli. Yes Lord. Ngoba sifundisa ngeBhayibheli. Asifuni unkande kakhulu Yes Lord. ngezinto zenyama. Amen. Sikhuluma ukucabanga kwethu Amen. ngoba sigadwe umoya oyingcwele. Yes Lord. Njengoba ngithi sibiziwe, Amen. sibizelwe ukuthi sisindise abantu bavuleleke ukuqonda nokwazi iqiniso ngoNkulunkulu. Amen. Siyazi ukuthi abafundisi benu bangabakhuthuzi bahlezi beza namaplan ukuthi ke Amen. kuvule izikhwama esontweni Amen. ukuze kube khona izinto ezenziwayo lokho enifaka imali, kodwa manje ukuqonda kwenu kufana nento efile, anazi lutho ngeBhayibheli. Yes Lord. Baningi abantu abakholwayo abangazi lutho ngeBhayibheli. Amen. Amen. uJesu Kristu uthi ke ikhaya likaBaba Linezindlu eziningi. uzokwazi kanjani lokho uma umfundisi wakho efundisa ngokuthi wena into ekusalele ukuthi ubusiswe. Amen. Uzolanda umkhuleko. Yabona umfundisi ozolanda ke umkhuleko uphakamisa izandla kubeka izandla athatha imali athi ke nazi envelope noma athi nanka ama envelope banika nama envelope ban provider. I'm praying for you my brother. You understand? Hallelujah. Faka kuqala ku 20 rand yaphezulu. Hallelujah. Imali efakwa ku envelope. Amen. Yonke into ngaso sonke isikhathi ngolesithathu uyazi ukuthi uyokhokha esontweni. Khokha intela. Ngenxa ukuthini awunalo ulwazi. Amen. iBhayibheli unalo kodwa uzokuvulela ivesi ezokwenza ubone isidingo sokuthi uma wena uye esontweni fanele ukhokhe. Amen. Amen. Inzuzo embi. Inzuzo Embi. basebenzisa nina ukuceba. Amen. Amen. You understand? Amen. Uthini uJesu Kristu? Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo, bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Uma bekungenjalo, bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Yabona uma uJesu Kristu esehamba Amen. uthi uyosilungisela indawo Amen. kuphela Amen. thina asazi ukuthi le esiyakhona ikhaya linezindlu eziningi. Amen. Amen. Uma ungenalo lolo lwazi ingoba ukuqonda akukho. Amen. Ingakho ungeke uzovume ukungena ezulwini. Incwadi yaseKorinte Hallelujah. yokuqala isahluko sesithupha iverse 9 ukuze ukwazi ukuyongena kule khaya Amen. enezindlu eziningi kunemiyalelo okumele uyilandele, kunezinto okumele uzazi. Yes Lord.
ukuze wena ukwazi ukuhamba ngale ndlela le ethiwa incane iqondile kwathiwa funa. Amen. Uza Futhi kufumana. le ndlela uyayifuna Amen. Search. ngoba le ndlela ebanzi ekwenziwa khona umathanda Amen. Isa ekubhujisweni. iya ekubhujisweni. Baningi abahamba kuyo. Hallelujah. Do you understand? Hallelujah. Thina siza manje kubantu sizovula ukuqonda ngeBhayibheli yonke into esikhuluma ngayo bright. Asikhulumi enye into ngaphandle kweBhayibheli. Yes Lord. Do you understand? Yes Lord. Uthini incwadi lapho? Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Isahluko sesithupha. Isahluko sesithupha. Verse lesishagalolunye. Yes sir. Hallelujah. Babe njalo abanye kini. Kepha senahlanzwa. Wena awuzwa noma usazi isiZulu ngiyazi. Isishagalolunye uverse 9. Amen. Uverse 9 angisho chapter 9. Uverse kanti yini? Hallelujah. Uxolo bazalwane. Verse 9. Kepha kanazi yini ukuthi uSathane yathatha indawo. Asimvumeli uSathane. uNkulunkulu uvula uqonda, uvule ukuhlakani, ubuthele ukuhlakani bakho nomoya wakho uhlale kuthina. Amen. Amen. Kepha kanazi yini ukuthi ukuze ukwazi ukuthi wena uye ekhaya kaBaba uJesu Kristu akhulume ngalo elinezindlu eziningi. Amen. Lapho eyakhona eyosilungisela njengoba esishile ngemuva ukuze naso sikwazi ukuthi siwe nokuqonda sithole lesipho ayesitholile emzukwane ebhabhathiswa eJordani sika moya oyingcwele ngoba uJesu Kristu ufunakala ahambe uqala ukuze thina sikwazi ukwamukela isiphiwo sika moya oyingcwele kodwa ukuze thina sikwazi ukuhamba le ndlela yakhe fanele ke ahambe kuqala ayosilungisela. Yes Lord. Thina bese sifunde ngendlela yakhe nokufakaza bushile. Amen. Amen. Nemiyalelo asitshelile ukuthi ke nayi indlela encane kumele nihambe and futhi ke kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 6 uthi indlela neqiniso. Amen. Manje yena ke usiyasitshela ukuthi leyo indlela neqiniso abafuna ukuhamba ngayo uthini verse 9. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte. Yes sir. Isahluko 6. Yes sir. Verse 9. Yes sir. Kepha kanazi yini ukuthi kanazi yini wemakholwa abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na wemakholwa abantu bangamakholwa. Amen. Mina ngiyanitshela emehlweni ngeke nginifihlele. Amen. Ungalanda umfundisi wakho. Amen. Umbeke la ngithi mina Amen. igama lebandla lakho yini mfundisi noma mbishopi noma mpostoli. Amen. Ashi ibandla lami labapostoli ngithi mina kukuphi eBhayibhelini. Hallelujah. Ngoba uJesu Kristu wathi ibandla ngelakhe. Amen. Akashonga ukuthi ibandla lamaRoma. Amen. Lokho kwamanga aqanjwe abantu. Uma uholele ekutheni wena ibandla lakho amaRoma. Amen. Udukile. Yes Lord. Mina ngisebandleni labangcwele. Amen. uNkulunkulu ungcwele. Amen. uJesu Kristu ungcwele. Amen. Ibandla ngelika Kristu. Amen. Kuphela niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Uthi uJesu Kristu kuPetru ngiyakwakha ibandla lami. Uthi umbhalo ke uKristu uyinhloko yebandla. Amen. Amen. You understand? Amen. So uma wena ukebandleni eliqanjwe ngeinto usebandleni lamanga. Yes Lord. And iBhayibheli lithi ke ningadukiswa. Amen. Ningadukiswa nazifebe izifebe nabakhonza izithombe yilabo abakhonza izithombe emaromini naziphingi ibambe. Hallelujah. Labo abakhonza izithombe emaromini. Yes Lord. Abathandaza kuMaria. Amen. iBhayibheli alikaze lisitshele nakanye ukuthi sithandaze kuMaria. Akabizwa eBhayibhelini uMaria mekuthandazwa ngoba uJesu Kristu wabafundisa abafundi bakhe ukuthi bazothini bebethandaza. Yes Lord. Yes Lord. Wathi ke Yes Lord. anothi menthandaza Amen. nithi Baba wethu osezulwini malingcweliswe igama lakho, intando yakho, umbuso wakho mawufike. Hallelujah. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Intando kaNkulunkulu eyenzikwayo igama lika Baba osezulwini. Amen. Amen. Akushiwo ukuthi asithi ke
egameni likayise, Amen. egameni lendodana, Hallelujah. akushiwanga ukuthi besithandaza, ayikaze kubhalwe kanjalo, imfundiso yomuntu leyo. Amen. Amen. So uma ukhonza izithombe Yes, Lord. lapha endlini yakho khona isithombe Amen. sendoda emhlophe Amen. Ungayazi. ongayazi eneyinwele nemahla blue, Amen. mase kuzoba khona isithombe somuntu wesifazane Amen. naye kuthiwa uMaria. Amen. Amen. Mase kuzoba isithombe esinye isithombe ngathi somndeni Amen. kuthiwa ifamily leyo yasezulwini, okusho ukuthi ezulwini khona inyama negazi. Hallelujah. Lokho kukhonza izithombe. Amen. Uma wenza njalo incwadi ithini? Nabakhonza izithombe. Ngeke Amen. Ningadukiswa nazifebe nabakhonza izithombe. izifebe abafeba ngokwenyama, Amen. abafeba ngokomoya. Kepha kanazi yini Uma ukuthi uthi wena uyakholwa, Amen. ukhuluma ngoKristu angithi? Amen. Uthi uthandana noKristu. Amen. Angithi phela manje sithi siyathandana. Amen. Kodwa manje uyahamba uyokholwa eMaromini. Amen. uKristu wakaMaromini. Qana kanye. AmaRoma ebhabhathisa abantu, uJesu Kristu usabantu babhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Incwadi yagcwaliswa kanjalo. Hallelujah. Wena uyahamba uyobhabhathiswa egameni likayise, egameni lendodana, egameni kaMoya engcwele. Ubani obhabhathiswa kanjalo eBhayibhelini? Abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ibaphi? Abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu. Ningadukiswa nazifebe. Izifebe abafeba ngokomoya. Uma ukuKristu emzimbeni kaKristu, awukho ebandleni lamaRoma. Amen. Awukho. Qana kanye. Awukho ebandleni labaBaptist. Amen. Awukho ebandleni labapostoli. Abapostoli abanalo ibandla. Amen. Luthela church. Awukho ebandleni labaLuthela. Pentecost. Ngoba iLuthela alinalo uKristu azange usho iLuthela, azange asho ukuthi iPentecost, azange asho ukuthi iBaptist, Nazareth. azange asho ukuthi uNazareth of Shembe. Amen. Do you understand? Amen. Jehovah's Witness. Ayikho lonto eBhayibhelini. Revelation. You understand? Hallelujah. So incwadi ithi abanjani abangeke bangene ezulwini kunomuzi, sikhuluma Amen. ngomuzi uJesu Kristu athe Amen. ikhaya likaBaba Linezindlu eziningi. wasitshela ukuthi abantu abangeke baze bangene Amen. ibaphi. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkuluNkulu na? Yebo, Ningadukiswa nidukisiwe uma nikhonza, nazifebe. uma uyisifebe ulala nendoda, Amen. umuntu wesifazane, uthi uyakholwa, Amen. ngisizwe sizwe kahle, Hallelujah. uthi umKristu. Amen. Kodwa manje uhamba uvulela wonke amadoda amathanga akho ongashadile nawo. Amen. Uthola no taxi man, Amen. uthola no driver bamabhasi, Amen. uthola nabantu abashayela amatraki, Amen. uthola nabantu abawo businessmen. Amen. Kodwa uthi ungumKristu, labantu othola nabo bashadile bayaphinga. Amen. Umuntu oshadile akalali ngaphandle, ulala nonkosikazi wakhe. Amen. Umuntu ongashadile akalali namuntu Yes, Lord. ngaphambi kokuthi aze ashade. Yes, Lord. Uma usushadile awuvumelekile ukuhlukanisa, Amen. udivorce umkakho. Yes, Lord. Ungahamba ungahlukana naye uyohlala kwenye indawo, Amen. ungajoli, ungathandani namuntu Amen. ngokuba umkakho usaphila. Uma ukuthi wena ufuna Amen. ubuyela kwezobudlelwane, uzobuyela kumkakho niyolungisa naye nibuyisane. Ngaphandle uma esefile, Yes, uvumelekile ukuthi uhambe uyoshada futhi hayi ukuthi uyofeba. Amen. So yonke lemoya lekuthiwa ke abafebayo, Amen. abakhonza izithombe, naziphingi, iziphingi, nazihlobongi, izihlobongi, nabesilisa abalalanayo. izihlobongi, amadoda amadala Hallelujah. alala nezingane ezincane. Yes, Lord. Amadoda amadala alala nezingane zobulili Amen. bofanayo nobabo. Amen. Ngesingisi kuthiwa amasodomite, Amen. Inzalo yokutabana. inzalo yokutabana, inkonkoni. Bona abazali itabane la. Do you Hallelujah. understand? Amen. Ihlobongi, amadoda amadala ahlukube zingane ezincane azidlwengule. Amen.
ngeke size sibone izulu amadoda awodwa alinganayo nangeminyaka alala ngokuvumelana wodwa eholwa inkanuko zobuyaluyalu nomoya wongcola ithi incwadi ngeke baze balinuke ifa lombuso kaNkulunkulu. Yes, Lord. Yilona ke lekhaya uJesu Kristu athi ikhaya likaBaba linezindlu eziningi. Amen. Abantu abangeke bangene lapho ibaphi? Namasela, Abantu abantshontshayo, nabahahayo, abantu abahahayo abahala into zabanye abantu, untshontsha uyantshontsha kini, uyantshontsha emsebenzini, untshontsha abafazi babantu, untshontsha ebandleni, mfundisi. Amen. Ntshontsha imali, Untshontsha imali yebandla. into ithintile wabeka ihlo lakho kuyona, uyathatha. Hallelujah. Uhala abantu besifazane. Yes, Lord. Incwadi ithi umuntu wesifazane bumbuka, Amen. wamlangazelela, Amen. usumkhanukile, usuwonile. Yes, Lord. So uma uyindoda ubheka umfazi wakho Yes, Lord. kuphela, Yes, lemkaqono uhamba uqalaza. Amen. Yes, Lord. Nawe umuntu wesifazane noma wona ndoda engashadile, lemkaqono uhamba uqalaza. Uma ufuna umfazi, Amen. Amen. Cela. uyathandaza. Ingakho incwadi ithi ngqongqoza. Hallelujah. Ithemba lakho libeka uNkulunkulu. Yonke into efunayo Amen. uyicela uNkulunkulu ngomthandazo. Yes, Lord. Uyakhuleka. Yes, Lord. And uma uNkulunkulu ekulethela, Amen. ukulethela lento ekufanele. Yes, Lord. Kodwa uma ujaha uwenza izinto ngenyama, ingakho nifuna ukudivorce. Amen. Ingakho nifuna ukulalana ningashadile. Amen. Awukwazi ukulala umuntu wesifazane ungashadile naye. Amen. Bese uthi uzomshada uthi ke emshadweni nizophila kamnandi. Amen. Amen. Nasidakwa. Ade ngibuke ivideo Yes, Lord. indoda ihlele eceleni kombhede iqimbile unkosikazi uhleli lapho umbuza ubuso bamshutha ivideo yakhala enye indoda ehleli ngane ithi wena ulala nomfazi wami ngiyaxaka umfazi wami lokho edla amaphilisi okupreventa kanti wena olala naye sonke lesikhathi mina ungenza isilima ngiphila nawe. Amen. Umfazi theke yatholakala kwathi usezilengisile wazibulala. Hallelujah. Ngenxa yani akasakwazi ukuphila nehlazo azifake kulona. Amen. Yabona ke ile nto esintshela yona ukuthi zonke lezi zinto zeinkanuko Amen. Ziholela ebhujisweni. ziholela ebhujisweni. Amen. Ufike wafela esonweni, Amen. waphinde wazibulala, Amen. uthatha impilo yakho. Amen. Ngoba yini ubulungiswa abukho. Uyabona ngentshela mina ngithi la uma wena uthi uyakholwa, Amen. ukholwa kuNkulunkulu ngayo yonke into ayishoyo ngoba ufuna impilo yakho. Ithi uthele encwaleni kwincwadi kaJohane uthe ngilethe ukuthula, Amen. nginishiya nokuthula. Amen. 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 So uma esho njalo wena why ufuna ukuzifunela ukuthula ngendlela efunwa nguwe? Yes, Lord. Ungafuni ukulandela into ebhalwe phansi. Uma uthi nomoya oyingcwele noma uyakholelwa umoya oyingcwele, Yes, Lord. ulandela yonke into ebhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. Amen. Ngoba yini uyazi ukuthi uNkulunkulu right, uyena ngumsindisi, ukusindisa kela yonke lemoya ofebe Amen. eyenzakalayo. Amen. Yibapha abanye bangeke baze bangene ezulwini. Nazidakwa. Utakwa utshwala, sidakwa, wesidakwa. Amen. Ulale jointini. Usebenza inyanga yonke, usebenzela ukuthi uhambe uyodakwa jointini, uzichamele. Yes, Lord. Usebenza inyanga yonke. Usebenzela ukuthi uyohlala iweekend yonke Amen. ebumnandini. Amen. Ngoba naku ufuna ukwazi ukuthi ubhuti madlisa. Amen. Amen. Nabaphangi Igebengu. abayili kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ukhomba imoto, ukhomba abantu. Ngeke uzungene ekhaya likaBaba Amen. enezindlu eziningi ubalelwe. Yes, Lord. Ngoba yini? Uyisaphula umthetho. Hallelujah. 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 Isaphula umthetho. Amen. Ngeke zingene ekhaya likaBaba enezindlu eziningi. Yes, Lord. Thiwa izinja zivalele ngaphandle. Yes, Lord. Abagili bemhlola Yes, Lord. noma bashwela imhlola bavalele ngaphandle. Amen. Abathakathi Amen. bavalele ngaphandle. Yes, Lord. Yes, Lord. Abangcwele kuphela Amen. abaphila ngembhalo ebhalwe phansi. Hallelujah. Hallelujah. Abazongena Hallelujah. ekhaya Amen. ezulwini Amen. ekhaya likaBaba Amen. enezindlu Yebo. eziningi. Hallelujah. Angikhathali
Angikhathali, yazi angikhathali. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngithi noma ngikhathele ngithi angikhathali. Amen. Amen. Ngoba ukuphila emoyeni Amen. Amen. kubuhlakaniphi kaNkulunkulu, Siyambonga uNkulunkulu. kuwubhubha noma kuwubulima kulabo ababhubhayo. You understand? Hallelujah. Buya ngale kule ncwadi le kaJohane Amen. ukuze bazi ukuthi abanjani abangenayo nabangangeni. Amen. Hallelujah, glory to God. Ekhaya lika baba Yes sir. kukhona izindlu eziningi. Ikhaya lababa khona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo, Uma bekwenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 yes sir. verse 3. Hallelujah. Yes sir. Nanxa ngiya, Uma bekungenjalo Amen. ufuna ifundisise kahle Amen. manje Amen. beke ngintshele Amen. Verse 2. ukuthi ngiyawulungisela. Ekhaya lika baba kukhona izindlu eziningi. Yes sir. Uma bekungenjalo, Yes sir. bengiya kunitshela Yes, sir. ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Yes sir. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi. Awuphinde ngifuna lo part le. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, Njengoba ngihamba, ngobuye ngize, njengoba ngihamba ngiyolungisela. ngobuye ngize Ngiyabuya. nginibuyisele kimi. Bathi sesijabula ukuthi uJesu Kristu abuye. Usadanga utshwala, Hallelujah. Hallelujah. usafeba, Amen. usatshontsha, Amen. usaphinga, Amen. usayisitabane, Amen. uyisihlobongi, Sithathelele Nkosi uJesu. ufundisa amanga mfundisi. Washa inkosi ngegazi lakho. Uthi ujaha ukuthi uJesu Kristu abuye. Angikabobi ready. Malibahlabe izilaphu. Angikabobi ready. Kusamele ngiklinwe. Kumele izwi liklina yonke lensila yokungcola. Yes, Lord. Egcwele kunina. Umoya engcwele ungena uhlala ugcwala uthi umoya weqiniso. Yes, Lord. Namukela umoya engcwele. Amen. Hallelujah. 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 You understand? Amen. Ukuze uNkulunkulu athi mebuya abuyele ibandla lakhe limsulwa lingenasihla nambimbi lingenacala. Amen. Lingcwelisiwe. Lingcwelisiwe. Hallelujah. Yayizwa lonto? Amen. Yes sir. Nanxa ngiya nginilungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi, ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Awuhambe uyongifundela, ngifuna ungifundela lapha kwincwadi yezenzo. Hallelujah. Incwadi yezenzo isahluko sokuqala. Uthi uyabuya Amen. khona nathi siyokwazi ukuthi siye le khona. Amen. Ngoba manje ngeke sikwazi, akekho ongathi uyakwazi ukuthi uzokwazi ukuya manje. Akekho. Sahluko 1 verse 11 Thank you, Lord. ngifundele khona. Incwadi yezenzo isahluko sokuqala, Yes sir. iverse 11. Yes sir. Athi, madoda aseGalile, Madoda aseGalile, nimeleni nibheke ezulwini na? nimeleni nibheke ezulwini na? uJesu lo Jesu enimbonayo, osuswe kini, ohambayo manje. onyuselwe ezulwini, Jesu enimbonayo ohanjiswayo khushulele ezulwini. uyakuza kanjalo. Uyakubuya njengoba ehambe ngefu. Amen. Uyakwehla ngefu. Hambe kwincwadi kaMatthew chapter 24 verse 30. Amen. UJesu ukhuphuke ngefu. Qala ubafundele lapho verse 9 bechaza khona ukuthi uJesu wakhushulwa ngefu. Amen. Njengoba uyakwehla ngefu. Amen. Uyakuza kanjalo. Funda njengalokho. Amen. Yes sir. Verse 9. Yes sir. Wathi eseshilo lokho, Yes sir. wakhushulwa bebuka. Wathi esekhulumile konke ekumele akukhulume kubona abafundi bakhe. Wayesekhuphuka phambi kwakhe bebuka, wakhushulwa. Ifu lamsusa emehlweni akhe. Wathathwa yifu lamsusa emehlweni lakhe lamkhuphulele ezulwini. Amen. Do you understand? Amen. So nakanjalo bese buya incwadi kaMathewu isahluko sika-24 verse 30. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 24 verse 30. verse 30. Yes sir. Hallelujah. Khona
kuyakubonakala ezulwini khona kuyabonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu isibonakaliso sika Kristu bese zikhala izizwe zonke zomhlaba bese kukhala zonke izizwe zomhlaba zibone indodana yomuntu haleluya iza emafini haleluya haleluya Hallelujah. bese bonakala indodana yomuntu yehla izoqoqa ibandla layo yehla ngefu Yes Lord. Eh? Yes Lord. ubuyazi lonto ukuthi uJesu Kristu uzobuya njengoba hamba ngefu Yes Lord. uyakwehla ngefu Amen. esezoqoqa ibandla lakhe lapho kuyokhala izizwe Yes Lord. ungabacanga ukuthi bazobuye babona uJesu Kristu inyama iwalka around Amen. kumnandi Amen. bemlingelela Amen. uJesu Kristu Amen. no say Hallelujah. bebuya kuyokhala izizwe Zonke haleluya zomhlaba haleluya zibone indodana yomuntu iza emafini ezulu yezwa lonto inamandla nenkazimulo inamandla nenkazimulo enkulu Hallelujah. you understand Siyabonga. ushe umhlaba ubhubhe esazoqoqa ibandla lakhe Amen. you understand Amen. wasethini uThomas hamba ufunda lapha verse 5 sizwe uThomas uthini manje Amen. kuyona incwadi yaJohn Amen. yes sir Incwadi kaJohane isahluko 14 verse 5 yes sir uThomas wathi kuye Nkosi asazi lapho uya khona Nkosi asazi lapho uya khona siyazi kanjani indlela na hambe ku chapter 10 Matthew chapter 10 verse 3 ufuna ukuyazi indlela ngithi indlela Amen. usabafundisa Amen. and ukuze bathole ukuqonda kufanele bazi bagcine yonke imiyalelo yakhe Yes Lord. bahambe ngayo ukuze bezokwazi ukuthi baqale bathole isiphiwo sikamoya engcwele abathenjiswe sona you understand Amen. ithi incwadi ku Matthew chapter 10 verse 3 Incwadi ngokuka Mateyu chapter 10 isahluko 10 verse 3 verse 3 yes sir Hallelujah. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 10 verse 3 ithi Hallelujah. No Philip no Bartholomew yes sir no Thomas no Mateyu umthelisi no Jacobe ka Alfewu no Tadewu no Simon umkhanani yes sir no Juda Iscariot owamkhaphelayo laba abayishumi nambili uJesu wabathuma wabayala wathi ningayi ngendlela yabezizwe ningahambi ngendlela yabezizwe ningangeni emzini wamaSamariya ningangeni emzini yamaSamariya uyabathuma Amen. ukuthi bahambe bayoshumela igospel Amen. okusho ukuthi njengoba baphathisile igospel uyabuza ngapha uThomas ukuthi ke Hallelujah. thina Nkosi siyazi indlela Amen. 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 sokwazi kanjani ukuthi uyapi Amen. do you understand Yes Lord. so ngapha uyabathuma Amen. ukuze bafundise abantu Amen. indlela ekumele bayihambe kodwa bona bakoqondi Amen. ngoba yini khona lento abangakoyamkeli Yes Lord. kunesipho esibekele bona abantu ekumele bahambe ngendlela kaKristu Yes Lord. sika moya oyingcwele Amen. umoya oyingcwele wangokubi khona kubona ngoba yini ke wayesenabo uJesu Kristu Amen. kwakumele aqala afe uJesu Kristu Amen. avuke uJesu Kristu akhushulele phezulu uJesu Amen. Kristu mase abatshela ukuthi ke hambani nolinde eJerusalem Yes Lord. Yes Lord. ngizothumela umduduzi Amen. lo mduduzi Amen. uyena uyakufundisa indlela yeqiniso hallelujah glory to God Amen. funeke siqale sifunde ukuze ungene ezulwini funeka uqale ufunde indlela yoqiniso Yes Lord. uma ungayazi indlela yeqiniso Amen. ngeke uze ulinuke izulu Amen. Amen. ingakho sishumela le gospel Yes le Lord. Yes Lord. you understand Yes Lord. ngoba yini sinifundisa indlela yokuya ezulwini Amen. Mina ngindlela neqiniso nokuphila. wayesethi uJesu Kristu sahluko
incwadi ngokuka Johani Yes sir. sahluko 14 verse 6. uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Mina Ngiyindlela neqiniso nokuphila. uthela uThomas lapha verse 5. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Siyazi kanjani indlela na? Wathini uJesu Kristu? uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. So wonke umuntu ofuna ukukholwa Amen. nofuna ungena ngendlela le uJesu Kristu kwincwadi kaMatthew chapter 7 verse 13 Yebo, uthe incane indlela Amen. Amen. eya ekusindisweni Amen. Bayingcosana. bayingosana abazohamba kuyo. Amen. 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 Kuyileyo ndlela uKristu. Amen. Mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Ikhaya kaBaba linezindlu eziningi. Amen. Amen. Ngiyahamba ngiyolungisela. Amen. Uma bekungenjalo bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Amen. Uma esho njalo uKristu aphinde athi ke uyindlela, ufili uThomas uyabuza. Ubuza indlela. Amen. Hallelujah. Amen. Ubuza endleleni, ubuza indlela. Amen. Amen. You understand? Amen. Amen. So manje uma ufuna wena ukukholwa, Amen. uma ufuna ukusindiswa, Amen. landela uJesu Kristu. Kholwani ngoNkulunkulu, nikholwe nayimi. Landela uJesu Kristu Amen. ngayo yonke impilo yakho. Amen. Thatha impilo yakho uyibeke kuKristu. Amen. Hlukana nesono. Yes, Lord. Yes, Lord. Zinqabe wena. Amen. Shiya izinto zomhlaba. Hallelujah. Hallelujah. Shiya izinto zomhlaba. Shiya isoka lakho lolohlala nalo ungashadile. Amen. Yes, Lord. Ngoba mawufa manje usahle nalelo shende lakho Yes, Lord. uyesirogweni. Uma ufa manje usayiklinga ibhodlela likaBhiya ngomqala uyesirogweni. Amen. Uma ufa manje usabambela ogwayi ushunqa. Abanye wazofunga ukuthi bazala nogwayi ingcenge. Amen. Hallelujah. Yebo Nkosi. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yebo Nkosi. Ungafunga ukuthi bazala nogwayi ingcenge. Yebo Nkosi. Umbuzo umuntu ukuthi hayi bo. Yeke ugwayi. Athi hey angikwazi ukuya kugwayi yazi ngirelifa ngawo istress kuyangikhulula. Amen. Wazalela gwayi noma wazala ubhema ugwayi. Amen. Hayi cha ukuthi nje abeke isizathu. Amen. Amen. Usathane ukubambile Maketango. ngamaketango. Uyakudonsa ukudonsela esihogweni uyavuma. Amen. Uma ufuna ufela kuKristu, Amen. shiya yonke into ezokubambezela ukuthi ke uphuthelwe ukuphila kwaphakade Amen. okuKristu. Yes, Nkosi. Do you understand? Yes, Lord. Yes, Lord. Ngiphe. uJesu wathi kuye, verse 6, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Akekho umuntu ozoza kuNkulunkulu engahambanga ngendlela zikaKristu. Akekho umuntu oza kungena ezulwini Amen. engahambanga ngendlela enguKristu eyiqiniso. Amen. Leli esishumayelayo Yes, Lord. yeka ukukembula, Amen. Amen. Hallelujah. yeka ukubuka amavidiyo ocansi, Amen. Yes, Lord. yeka uhlabela amadlozi. Amen. Phuma ebandleni lakaShembe. Yes, Lord. Uma beningazi mina, beniyokumazi noBaba. Uma ngempela benimazi uKristu, Amen. benizomazi uNkulunkulu. Amen. Uma ngempela benimthanda uKristu, Amen. beniya kumlandela ngayo yonke imiyalelo yakhe Yes, Lord. ayishiye nani. Hambe kwincwadi yaseRoma chapter 13 verse 9.
Incwadi kwabaseRoma chapter 13 verse 9. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi. Ngokuba nansi imiyalelo okumele uyilandele ukuze ungene izulu. Ngokuba lokhu ukuthi ungaphingi. Indlela yakho ezulwini imiyalelo le esinikiwe ukuze silungiselelwe ukuhamba indlela kaKristu. Ungaphingi. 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 Nomzane mama ushadile. Ungaphingi. Ungabulali. Wamfowethu Ungabulali. Ungebi. wasela. Ungebi. Ungafisi. Wamfisi wamuntu ohahayo. Ungafisi. Bulawa umhapolo. Noma ukhona omunye umyalelo kuya kuhlanganiswa kulelizwi elithi Nangu manqoba. wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Why uhamba izinyanga ufuna imithi kubathakathi nakuba profeti? Ufuna ukuthakatha umakhelwane wakho. Wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena. Why ninenzondo nomona ngokuphumelela kwabanye abantu? Uma uKristu ekuwena uthi uyakholwa. Do you understand? Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Uthando Alwenzi okubi kumakhelwane. Uthando lulapha zonke izono. Uma ukholwa uyathanda yonke into. Hambe kwincwadi kaMathewu chapter 5. Ngakho ke uthando lungukugcwaliseka komthetho. Umthetho uthi ke asithandaneni. Umthetho uthi asithandaneni. Uma usahlula ukuthanda, angikhulumi indaba zokuthandana ngokufebe nokuphinga. Khuluma ngothando lukaKristu. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Amen. Uthando alwenzi okubi kumakhelwane. Uthando alenzi okubi kumakhelwane. Ngifuna incwadi isahluko sesihlanu sikaMathewu. Amen. Ngifuna uverse 5, start verse 5. Incwadi ngokukaMathewu isahluko sesihlanu ivesi lesihlanu. Yes sir. Babusisiwe abamnene. Babusisiwe abamnene Ngokuba bayakudla ifa lomhlaba. ngokuba bayokudla ifa lomhlaba. Amen. Do you understand? Amen. Amen. Abangcwele, Amen. Amen. abamnene, Amen. abathobekileyo Bayakudla ifa lomhlaba. Hallelujah. Siyabonga Nkosi. uKristu yosifundisa zonke lezi zinto. Amen. Zike eBhayibhelini lezi zinto lezi. Amen. Awufundiswa umhlengi. Amen. Mina ngikufundisa ubuntu ngeBhayibheli elingifundise lona ngomoya kaKristu. Nami lowo moya ngiwuthumela kuwe. Hallelujah. Glory to God. Amen. Uthi nawe uthole isiphiwo sika moya oyingcwele. Amen. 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 Yeyizolonto leyo. Amen. Ufuna ukuthula? Uneyinkinga eziningi? Amen. Unenhliziyo elikhulu? Yes, Lord. Shona kuKristu. Hallelujah. Iza kuKristu. Nazo zonke izinkinga zakho uzibeke kuyena. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Siyabonga Nkosi. Ayikho enye indlela, Amen. awukho shortcut, Yebo Nkosi. and iyona ndlela leyo yokungena kulezulu leli Amen. akhuluma ngalo nezindle eziningi, ikhaya likaBaba. Amen. Esikholelwayo yilo. Athe uyahamba uyosilungisela, uzobuya azosihlangabeza uma sesikulungele ukuya. Amen. Yebo Nkosi.
Yingakho simkhuza kuyena yonke lezi zinto enzenzayo. Ngoba yini sinikhathalele. Amen. Asishumayeleli nje uku-entertainer. Amen. Asishumayeleli nje ukuduma. Amen. Asishumayeleli futhi thina imali. Amen. Sishumayeleli ukuhlumelela isizimilo, sibuyisa ubuntu. Lobo uKristu ayebulethile ethi ulethe ukuthula, ushiya nokuthula. Amen. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi, wabayala wathi, zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Incwadi yezenzo zesibili isahluko 40. Uthi uJesu Kristu ngiyindlela, Amen. ngiyiqiniso, Amen. nokuphila. Amen. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Zisindiseni. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Hallelujah. Hallelujah. Zisindiseni Kulesizukulwane esiphambeneyo. Act 2:38. Hallelujah. Incwadi yezenzo zesibili isahluko sama-37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? Siyokwenza njani na? uPetru wayesethi, phendukani ezonweni zenu. Shiyani zonke izono zenu. phendukani, yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Iyona gospel esishumayelayo yokuphenduka, Kukho ukuthethelela kwezono zenu yokubhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ukuze khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu. hallelujah, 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 Glory to God. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, glory to God. Nkosi uJesu. Uma usaphila enyameni usenza izinto zenyama. Yes, Lord. Incwadi yaseKorinte yokuqala isahluko sika-6 verse 9. Amen. Sintshelile ukuthi thina abanjani abangeke balibona izulu. Amen. Uma wena usenza lezo Yes, zinto Lord. ezikuleya ncwadi. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Uma mfundisi usasaba ukushumayela iqiniso. Amen. Inkembe ibekiwe. Amen. Asho John umbhaphatisi izembe libekiwe empandleni. Amen. Amen. Isihlahla esingatheli izithelo ezifanele. Hallelujah. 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 Fanele sishawe phansi sifake emlilweni. Amen. You Amen. understand? Isincwadi ke phendukani, Amen. yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho Ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo, sikamoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu. isithembiso sibhalwe encwadini eziningi. Ninikiwe. Yes, Lord. Nesabantwana benu. Isithembiso ninikiwe. Yes, Lord. Abaprofethi bonke basho Yes, Lord. ukuthi ke uNkulunkulu uyakuthela umoya wakhe enyameni. Yes, Lord. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, Abezizwe esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu, Esabo bonke abakude. esabo bonke abakude, Idakwa, esabo bonke abakude, amaChina, esabo bonke abakude, amaZulu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. bonke zonke izizwe Amen. zibizele kuKristu. Amen. Phuma kaShembe, Amen. phuma eMaromini, Esabo bonke abakude, phuma kumaBaptist, esabo bonke abakude, phuma kumaPentecost, esabo bonke abakude, phuma ebandleni labapostoli. esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Nibizelwe eqinisweni nasebungcweleni, hayi ebandleni nezikolo zabantu. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Anibizwa umhlengi, nibizwa nguKristu uNkulunkulu wethu. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. Waqhubeka wafakaza nangamanye amazwi. Wayesethi, Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. zisindiseni
zisindiseni kule Hallelujah. sizukulwane esiphambeneyo, Zisindiseni. Hallelujah. zisindiseni kule Hallelujah. sizukulwane esiphambeneyo, Hallelujah. zisindiseni kule sizukulwane esiphambeneyo. Haleluya. Siyabonga uJesu Kristu ngemandla akhe, siyabonga uJesu Kristu ngomoya wakhe. Siyabonga Nkosi uJesu. Sifanele ngomkhuleko bright. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu, wena uyinkosi nomsindisi. Baba izwi lakho alihambe kuwo wonke amagumbi amane omhlaba. Lithinte labo ufuna libathinte Baba. Abantu baphenduke endleleni zabo ngoba wena usukhulumile moya engcwele. Laba balizwayo izwi lakho obakhethile ngentando yakho Baba. Bahlabe enhlizweni zabo ungabanika ukuthula wena Nkosi uJesu. Baze benze intando yakho baphenduke, bahlolisise inhliziyo zabo bayisole Nkosi uJesu, baphenduke endleleni zabo. Babhaphathiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngokuba kukho ukuthethelelwa kwezono zabo. Bamkele isiphiwo sika moya engcwele esiyisethembiso kubo bonke abakholwayo egameni lakho Nkosi uJesu. Siyabonga ukuthi izwi lakho alibuye emumva lilambatha ngokuba wena amandla akho awamfinyeziwe emhlabeni, umhlaba ungowakho udalwe nguwe. Wena usemazulwini wenza okuthandayo Nkosi uJesu ngesikhathi osithandayo. Siyabonga Baba namanje ukuthi umsebenzi awufinyezile sisawenza, siyayinikela imizimba yethu ukuthi senze intando yakho. Qhubeka ukhulume nabantu bakho ubathinte Baba, ungabaniki ukuthula baze bayenze intando yakho, bakwazi bakuphike sebelizwile izwi lakho Nkosi, hayi kanye kabili ngokuba wena Nkosi uyakhuluma kabili, kanye kabili nakathathu lokhu ukhulumile nomuntu wakho umdalile ngendlela wena okwazi ukumenza alalele ngayo. Siyabonga ke Nkosi uJesu manje naphakade intando yakho mayenziwe manje naphakade. Amen. Inamba bazalwane laba abayimisele abafuna ukubhabhadiswa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, abayibonayo indlela encane abafuna ukuhamba ngayo, 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. uJesu Kristu inkosi nomsindisi manje kuze kube phakade. Amen.